into zamachitha thina ngoba indaba yamachitha yenzeka ngaphandle hayi bazalwane yenzeka nangaphakathi. Amen. Kuya ngokuthi nje iroute yakho wathi mangabe udalwa wathiwa owakho umgwaqo uzohamba nje lo mgwaqo omiselwe wena uzohamba la uJehova empilene wona. Athi bazalwane sasihlabelela sithi ayikho indlela ezulwini ehamba la umuntu ethanda khona. Nathi njengabantwana bakaNkulunkulu asihambi lapha esithanda khona. Sihamba la iplan kaNkulunkulu ethi kufanele sihambe khona. So mangabe iplan ithi uzodlula ekutheni isiphouse sakho sikuchithele uzodlula. Amen. Ningizwe kahle bazalwane, I'm not promoting abantu ukuthi bayochitha. Yeah. But la ngikhuluma ukuthi sekwenzekile wenze njani. Yeah. Ngoba sekwenzekile there is life. Okusafanele uqhubeke uyiphila. And le life ozoqhubeka uyiphila usenguye umntwana kaNkulunkulu. Akashintshi lutho. Jesus. Isimo noma izinto ezisehlelayo azishintshi ukuthi singobani. Akushintshi ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. If ungumntwana kaNkulunkulu, ungumntwana kaNkulunkulu noma sekwenzekile. Jesus. Noma besevukene endleleni unjani? Umntwana kaNkulunkulu into eshintsha lokho. Jesus. So iphuzu lami la lokuqala. Mangabe sikwehla lesehlo. Ufuneke okokuqala nje wamukele ukuthi kwenzekile. All right. Kukhona omunye umuntu athi mayihlelwa yinto bengathi uyaphupha. Yeah. Athi ayenzeki yini. Ayikwazi ukuthi ngenzeka endle. Akumina lona. Ahlala nje kuleyo nto ukuthi abe ku denial. Yeah. And it's very dangerous ukuhlala ku denial isimo sibe si exist. Ngoba I denial ikwenza ungadili nesimo. All right. Kodwa wena uphile kuphi? Ku denial. Akwazi ukwenzeka lokho. Akwenzeki, cha kwenzeka kuwe. Yeah. Acknowledge it. Ukuthi lokho kwenzeka kubani? Kimi. Bese ke uya validate your own feelings. Ngizizwa kanjani mina? Yeah. Ngayo yonke lento eyenzakalayo. Jesus. Esikhathini esiningi siye sifune ukukugwinya ukuthi sizizwa kanjani. Sifune ukuvela si right. All right. Ukuvela yonke into ebengathi ihamba kahle. Kanti no ayihambi kahle kunento eyenzekile. Yila khona bazalwane uma isimo ungasifezi, yila khona uthatha indlela eqhubekayo. Yeah. Ukuthi amane simluzeni sonke. Ngeke ukuthi lento awuyemukele wena. Futhi awuyihlolanga wayibheka ukuthi njengoba yenzeka le imphatha kanjani. Yeah. Ngoba kuyinto efanelekile ukuthi uzizwe ubuhlungu. Unomani ukuzizwa ubuhlungu. All right. Unomani ukuzizwa uthukuthele. Jesus. Kunomali ukuzizwa ubhijeyiwe. Kunomali ukuzizwa uconfused. Yeah. Uyaba angry, uyaba confused, uyafeel betrayed and uba sad ngesimo. Yinto kufanele yenzeke. Awukwazi ukujumpa lokho. Yeah. And uma ngabe uzizwa kanjalo, lokho kuyakusiza ekuthenini uyiprocesseke imizwa yakho. Ngoba imizwa kufanele kube wena oyenze njani oyiprocessayo. Yes. Ngizohlala ngithukuthele for how long? Ngizohlala nje ngimzonda for how long? Because izinto ezokufikela. Uzufise nokuyiphindiselela ngesikhathi. Yeah. So ngathi nawe ungenza ngamenza into ebuhlungu. That is normal. Yeah. Kodwa uqala ukuba inkinga uma usuyilawula isikulawula lento ukuthela. Jesus. Uqala ukuba inkinga lenzondo uma isikulawula. Kodwa ukuthi uyayizwa kunomali. Angisho phela
phela umuntu uyaphila. Yebo. Awulona phela ibumba wena. Kufanele vele ukhali ingakubhlungu. Kufanele udume ukudla ingakubhlungu. Yeah. But inkinga iqala uma lemizwa isinjani isikulawula. Kuyezwakala bazalwane. Amen. Kuba inkinga manje isinjani? Sikulawula. Isikulawula ngoba ekumlalweni kwaphe soxabana noNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu naye une protocol yakhe. Alindele ukuthi khona usesimeni kodwa kufanele uyilandele. Nkosi yami. Kuyezwakala bazalwane. Amen. Bese-ke uma usuyiprocessile imizwa, yebo kuyisola. Do not blame yourself. Nkosi It's Jesu. not your mistake. Yeah. And ngesinye isikhathi akusiliphutha at all ukuthi ulapho. Abanye ube lapho ngoba uNkulunkulu uvume yena ukuthi ngena lapho ngoba kunezinto afuna uyifunde. Bazalwane, in each and every situation esingasi-encounter phuma nesifundo. Musukuthuthela kuze kweke uthuthele uzube blind. Learn something from isehlo esikwehlelayo. As much as bazalwane ubuhlungu nami ngingeke ngakuthanda ukuthi mangivela into ebuhlungu kuthiwa uNkulunkulu ufuna ufunde. Yeah. But it's a fact. Ufuna ufunde. Jesus. Kuyezwakala bazalwane. Amen. Kwabazalwane nathi bamangele bethi ngizokhuluma ngani bazalwane. Honeymoon. Bazalwane asikwazi ukuya honeymoon. Kunezinto engalungisekile. Yeah. Kunezinto okufanele silungise. That's good. Akulona iphutha lapho ukuthi udlula la ufika khona. Yisizini nje efikile. Yeah. Ezokwedlula futhi. Jesus. Inkinga ke nesizini kaNkulunkulu nesizini yethu ayifani. Thina sine time frame ka 4 months. No other 3 months wesizini. Mhlawumbe uNkulunkulu na 10 years. Hey. 15 years wesizini. Ngoba kaNkulunkulu isizini ayifani neyabantu. Yeah. Yezwakala bazalwane. Amen. Ngena nje kule sizini udlulele ngayo. Yilwa nemicabango emibi. All right. Sangithi sisi la kulento ukuthi uprocess ama feelings akho. My God. Njengoba processa nje ke yilwa nemicabango emibi. Ngoba njengoba uthukuthele nje njengoba uangry ikhona imicabango ezoba khona. And imicabango ezoba khona obviously angeke kube imicabango right. Amen. Kuzoba imicabango yokuyibuyiselela. Kuzoba imicabango emibi vele, but as a child of God fanele ulwe nemicabango enjani? Emibi. Prioritize is self-care. Yeah. Njengoba usesimeni nje ulimele uthukuthele kangaka ayize qala into yokuzinakekela wena. Waphela wena ufana nomuntu ogulayo okufuneka alapheke esinde kulesi sehlakalo. Alright. Ngoba uma ungalaphekile uzoba ingozi ngisho kubantwana bakho ube ingozi nakubantu abasondela kuwe. Jesus. Why uzoba ingozi uzobadlisa lo shevu. Wesilonda wena onaso. Yingakho sinabantu abathi amadoda wosathana. Yeah. Abanye bathi abafazi zinyoka. Yeah. It's because of our feelings angazange processwa correctly. Umuntu wabambelela kwi-anger yakhe. Waba nemicabango emimbi wayinesa. Akangalwa nayo. My God. Wagcina esenetheory yakhe ngomshado. Ukuthi amadoda zintsha. Into eyenza ukuthi amadoda beyizintsha ingoba yakhe imchithele. All right. So onke amadoda ayizintsha. So into eyenza abafazi babe
isizini yena adlula kuye uyenze yaba permanent. Awu Jesu. Usevela yamukela ukuthi permanent ngamazwi awasho ngomlomo wakhe. Prioritize self-care. Awuqale ukuthi take care of yourself. Number 1 into yokuqala thatha yonke lo mthwalo uyoyinikeza uKristu emthandazweni. Awu Jesu. Ngoba alikho phezulu yena. Yeah. Akhona amalapha semhlabeni siyaya nakuwo akusiwa ukuthi siye. But ithatha leyo mthwalo uthi uThezulu uzokuthwalela. Uthe mangabe ngisindwa uzokuthwalela. Yazi kukhona ukuthi umuntu aphile esimeni abantu bacabanga ukuthi ku right kanti aya kukho right into ebenza bonakala u right ukhona akunika lemthwalo. Makuvela lokho uyahamba athi Jesu nakho useveli uyahluleka ukuthwala. Athi uyafika uyabuya kanti ehambiswa kuye afika kuye athathe nakho akuse kuye athi nalokho kuyangisinda. Athatha akuthwala uKristu uvela kuye ngoba phela kusayisizini yakhe. Uma kuyisizini yemvula liyana nomini. Yeah. Ngoba yisizini yani bazalwane yemvula. Alitshela ukuthi ngiyana kusasa. Kwesesikhathi ubona selinamanje. Ungekho ready for imvula. Kodwa unathatha lowo mthwalo. Uyise kulowo wathi uzosithwalela. Awu Jesu. Uthi nalona uyangisika. Asikasiki imaterapi. Ngoba inkinga netherapy yasemhlabeni isheshe ifike kwi-conclusion. Yeah. Ukwenza izolo ukwenza namhlanje phuma kule nto eksebenzini. Yeah. uNkulunkulu yenseshilo ethi kubo. Ngoba uNkulunkulu yena wazi ukuthi usaba isizini wena. Angesizini izodlula. Awu Jesu. Awu amen bazalwane. Njengoba uziprioritize wena. Uthatha lemthwalo uyisa kuKristu, funa isupport. Yeah. Thola umuntu ozokwazi ukusupport, hayi umuntu oneyilonda njengawo Peter. Yeah. Cha. Kodwa thola umuntu ozokusupport akutshela iqiniso ukuthi lesi isikhathi esizokwedlula. Hey. Lemthwalo kufanele siyinikele uKristu. Jesus. Lena isizini ayikho permanent. Yeah. Akumele ukuthi iminyaka semingaki uphila phansi wesimo. But isizini ayikaze yaba permanent. Oh my God. Kuyezwakala bazalwane. Amen. Amen kodwa ngiyazi ngiyizwa. Khuluma ngesimo into esilimaza abazalwane indaba zama ngifuna zaziwe abantu. All right. Uzofa nazo zesimo. Yeah. Kanti mhlawumbe ukhona obengasiza. Number 2, ukukhuluma kukodwa uyakwethula umthwalo. Yes. Manje usathane yathi bazohleka. Uzohleka kanjani ngoba nami nokwami ngiyasindwa naloya usindwa ukumsinda uzothola phithuba lokuhleka noma uyisiwula umuntu ohlekisa ngempilo yomunye. My God. Ngoba akazi ukuthi lonke kusasa ngingasayivenele yena. My God. My God. Awu amen bazalwane. Amen. Thola umuntu ozokhuluma naye yi-ventilator lento ikhiphe kuwe ngoba the more uyigcina is the more iqhubeka iba poison ngoba vele ukucabanga angeke ucabange positive. Uyoza nezinto ezinegative egcineni uyogcina wenza izinto ezixabanisa wena noNkulunkulu. Uyifeyile i-test yena somandla kade ekufake uyona. Kuyezwakala bazalwane. Amen. Iphuzu lokuqala beku-acknowledge and validate your feelings. La esithe khona vuma ukuthi uzwe ubuhlungu. Vuma ukuthi uthukuthele nomkele ukuthi uthukuthele. Yeah. Vuma ukuthi uconfused. Ungayicindezeli imizwa yakho. Wenze sengathi ku-right kungekho right. Yeah. And lento ijwayele kakhulu kwenziwa isikhathi esiningi amadoda. Yeah. Abantu besilisa abafuna ukukhuluma ngento eyenzakalayo ubona ngazathi lento imenza abe weak njengendoda. Kanti lutho awubi weak la ushayela khona. Yeah. Uma ngabe ungeze ukukhuluma
ngento eyenzeka kuwena. Process ama feelings akho. Ungayisoli wena. Iphuzu lami dila futhi nemicabango emibi. Iphuzu lesibili liteke prioritize self care. Jesus. Zibeke qala wena. Uthathe lo mthwalo unikeze uJesu. Yeah. Uyofuna umuntu ongancika kuye. Ozokusupporta kulesi sikhathi. Yeah. Khuluma nomuntu othile. Ngento ehle ekuvelele. Okwesithathu, funa i-professional help. Usungaya kulabo abazokusiza. Ngoba usuyile kuNkulunkulu wayothulula. Wathola nomuntu ozokusupporta positively. Wathola nomuntu ozokhuluma naye akweluleke positively. Sungaya ke kulowa professional. Ama-therapists nawo right ayasiza bazalwane. Akukho kuphi. Ukuthi izinto abayishoyo excuse me ezinye uzoyiweya according to ukholwa kwakho ukuthi zangisebenzela lezi noma azingisebenzeli. Ama-therapists ayafana ne-Bible school. Akusiyo yonke into ese-Bible school right. Yeah. Uma uzothatha yonke into eshiyo e-Bible school uzoduka. Yebo. Ngoba khona ezinye izinto ezingahambisani noNkulunkulu abafike bayifundise bona bathi right. Yeah. So sekubiza kuwe noMongcwele ukuthi akuchanele ukuthi lokhu kudle lokhu akudliwe. My God. Iphuzu lesithathu utheba zamane efuna ini professional help. Iphuzu lesine rebuild i-trust. Yeah. Yakha ke i-trust uyakha nobani? Asikhuluma bazalwane. Nalokhu imazini. That's good. Yakha i-trust. Now, inkinga iba la. Uma kwakhiwa i-trust, lo olinyaziwe usuke efuna ukuri-assure ukuthi into eyenzekile ngeke kusaphinde yenzeke. Amen. Kuyezwakala bazalwane. Amen. And njengoba enjalo uzoba ne-paranoia. Yonke into isiyamethuze, yonke into usiyayisona. Akudingi ukuthi lo olimazile athukuthele uma lo eba ne-paranoia. Funeka a-understand i-paranoia ikhandwa yini? Ukulimala. Jesus. Yena uza nani? Reassurance. I'm sorry my love. Ngiyazi ngakulimaza. But ngeke kuphinde kwenzeke. Oh, Lord Jesus. Ileyo nto asuke ilindele onjani bazalwane? Olingaziwe. Akalindele ukuthi umphitshele ngokuthi lithi izikaNkulunkulu exolela who are you to preach that? Litheni leso ngenkathi weloka. Why are you coming back and preaching now? Yeah. Uhlulekile to preach to yourself. Yezwakala bazalwane. Awukwazi ukuqhamuka wena uzomfundisa ukuthi enzeni. Ngoba phela wena i-perpetrator, wena umfake kule ngozi. So wena indlela yakho yokuthi umthakule ukumsupporta nokum-understanda nokum-reassure angeke ngisanjani ngiyakwenza. That's good. Kuyezwakala bazalwane. Amen. Ningizwe kahle bobaba nani bomama. Mina I'm not saying umuntu akahambe ayogana ngoba ethi uzosebenzisa lezi zifundo. Waphuma nje wayojola ubaba kubisa phambi kwebandla ngisho ukuthi ubaba lo ujolile siyanquma. Asikhulumana athi sifa phambi yokunquma. Ngoba ngobe ukhombisa ukuthi la angipromote umjovo. All right. But I'm helping out abantu abangaba sesimeni. My God. Ukuthi mawususa esimeni what to expect and what to do. Kuyezwakala bazalwane. Amen. Iphuzu lesithathu ke bazalwane libe ukuthi thola ke usizo lu-professional. Olwesine sathi ke saka i-trust. Sizama ukuyisa ithemba selinjani? Kufuneka ke a safe space of communication. Yeah. Why fanele ibe safe? Indawo communicatela kuyo. Yikuze phela nalona aqale ukubona ukuthi ikhona inhlanzana yethemba esangaba khona. Ngoba uma ngizothi niyaxoxa la kungena ikhona engaziwa. Akuthembe kanjani lo muntu? Yeah. Ngoba uhlule nokuhlonipha isikhathi enithi niyasenza ukwakha kabusha.
ngapha kungena amakholi ngapha kunama-message ngapha kudlula nabanye lokhu niyabingelela hayi sisebenza nabo akasayithathi indaba ukusebenza nabo. This person really man uma wena ungayenzi be-safe indlela yokucommunicate uqaphele namazwi owashoyo angabe ngamazwi adimanda. Uma ngabe wonile awudimandi. Kuyazwakala bazalwane. Now bantu besifazane, I'm not saying hlalane igqinzo baba ngoba bake bamlimaza.